Angekho. Uyasukuthina ngikhathele mina le nonsense yakho man. Iphi imali yami yerent Stum? Imali yerent? Angithi bengikhokhela nje ngolosihlanu. Stum le mali engitsheleke yona futhi ngomgqibelo 50 rand beko1 rand. Busuhlala ngami wena. Ha. Khona difference ngamehluko lapho. Imali yokutshela kayifani nemali hawu uthi uyatshela kumngani wakho kodwa hayi ukuthi bakuvuse ngo6 ekseni kangaka bakuyazi bazokubalisana ngencingo. Stum yena 6 ekseni u11 ngikhathele wena. Ufuna imali yami. Ayikuyifanele nje. It's a funny thing pero yazi. Isengisho umuntu azokubalisana ngamaranda namancane nje. Hayibo. Uyabona Stum ungayikhokhi imali yami namhlanje uhambe ngizokuxosha la ekhaya. Hawu zazi inhlimbali sisi. Hayi uzakufanele phela iboss yami lezayo. Oh, kuzoba mnumzane Dlamini nami noThoko nawe uba nomunye. Ukuthoka ucela ukuthi kufike noSandile. USandile. Hawu, awusamkhumbuli Luyisi uSandile lo ngumdlalo wase stage lo ohlala ethanda ukuzenza umuntu angayini nje. Oh. Uzoyenze njani mbuzo? Hayi Luyisi akuyona iphathe enkulu into encane nje ngenza ngoba kuze umnumzane Dlamini. Oho, ubani owazi ukuthi kumanje iyenzani lembuzo? Futhi ngiyazi. Mhlawumbe sokukhona nje isiphezulu kwakho ekwenzayo. Tutuza. It's tutu to something. It's tutu to zenga. It's tutu to something. Tutuza. Westum. Yeah. Angitshela mfowethu. Njoba bengithi asivumelekile la ekhaya. Hayi phela. Ujikile lo mthetho phela. Bawuguqulile lo mthetho sobu. Ayithi chuba. Umuke wayinika uZipho. Yona iyothatha umunwe wonke nengalo yonke ngakutshela nakuqala. Washo Luyisi washo. Ngisasho namanje usaphinda usamvumela lethe labotapo babangane bakhe lapha endlini. Hawu Luyisi ngikhanga abaletha abangani bakhe. Nakho kuyabona ke uyamtotosa wena inkinga yileyo. Luyisi ngithanga abaletha abangani bakhe. Inqobo nje mabengeza ukuba ngumsindo noma basithingameza. Mabe bangumsindo kufanele ukuthi abatshele bahambe naye kuhambe nawe. Fafaza. It's fafa. Fasota. It's fafa. Fasenga. It's fafa. Fasota. Fafaza. Westum. Angitshela mfowethu. Uyasini. Usho ukuthi manje sesivumile ukungenela sizodlala. Hayi phela uyaguquka lo mthetho njengoba ngisho into nje makwenze njani man boni ngosini yabo yabona nina nje uma ningasendi isiguruguru yabo bese ke futhi niphatha kahle yonke into izoba yini isigudu angithi yeah it's nice thuba bani pop thu Awunawo phuzwayo. Ya yasamanza abandayo Stum. Hayi. Kulungelo mama. Ufuna ukushisayo. Ya yazi. Tshwala. Tshwala? Yeah. Hayi boni ngizobuthola butshwala la. Uyazi na ukuthi isimoko phela ngaphandle ukuthi ke hayi nganitshunela itiye yabona. Itiye le right. Anangonke ngalenkambi zakhe ngathi amagunda nafile. Westum. Ngasihluphe ngetiye mfowethu. Oh. Isiphatheli mambana ne. It's good, huh? Yebo mfundisi. Sikhona mina njani? Sikhona. Sawubona Louise. Sabona baba mfundisi. Hawu eqinisweni makhosazana ngifuna uSidumo. uSidumo mfundisi. Ufunelani? Ubona uSidumo mfundisi. Uneqiniso akumina ufuna ukumbona mfundisi. Mfundisi ukhona uSidumo ngileni. Sidumo.
Uthi ngizomthinta mfundisi. Westu. Nomfundisi lapho ufuna ukubonana nawe. Hawu, sisi, ngoba kukho kube ngikwenzile, uthi ufunani? Stumo angazi umfundisi uyakubiza. Stumo. Yebo mfabo mfundisi. Stumo bengifuna ukukhuluma nawe ndodana. Oh, hayi. Mhlambe khona ukuwakufafazela indaba ezingekho mfundisi. Stumo. Ngicela usizo wena ndodana. Oh, usizo mfundisi. Hayi. Oh, hayi. Hayi mfundisi lapho ngakusiza impela ngingazi kumfundisi ukuthi ufuna usizo olunjani ke. Ufuna usizo lwakhe mfundisi. Ngifuna imali eningabi la kuwe Stumo. Uthi mfundisi usendaweni engiyo. Hayi kanti ke mfundisi izigidi benginazo ekseni nje namhlanje. Hawu bengumashonisa omkhulu kami namhlanje mfundisi. Manje angisele ngenalutho impela. Cha ngiyazi Stumo ukuthi impela nawe awunayo imali. Futhi ngiyakwazi ukuthi uyindoda enekhona njani. Ngifuna ke Stumo ungenzele lokho. Ucabanga indlela esingenza ngayo imali yokwakha indlu yezonto. Hayi lula mfundisi. Hayi lapho mfundisi hawu ngaphuma nalo iplan impela ukuthi yenzeke imali mfundisi. Ungamethemba mfundisi ukwenza lokho okushoyo. Iyona khekinga yakhe leyo. Stumo, bengazi impela mntanami ukuthi kumele ngithembele kuwena kanjani. Awubantu abamsekunosala ngomusa. Oh yebo baba. Lula mfundisi lula. Sihambe kahle. Cheaper coach. Cheaper coach. Cheaper coach. Cheaper coach. Yabona namhlanje njoba ngishilo ukuthi kocishe ibani ngakunina phela. Yabona inkwane lezi zongisebenzela namhlanje. Ayi James, ayi. Kan thisha. Right, asithuma. Asithuma nya apula la kule rana, right? Yeah, apula. Hawu sobona mnumzane Dlamini. Sibonene. Mina nguThoko Khumalo umshana kaAunty May. Uthoko. Hawu, sibonene Thoko kunjani kodwa? Yebo saphila. Awuzufana nje kuphela uAnti wakho ukhuluma ngawe njalo nje somesikhathi. Olondo Sandile umngani wami esidlala naye stage. Oh, hawu, Sandile. Sibonene mfowethu. Yabonana mamdlana. Kunjani kodwa msizwe? Hayi sikhona singezona. Sabona aunty wamuhle. Wamuhle nawe sekubona. Hayi sanibona abantu sesifile. Kade sagcina Sandile umsana Dlamini njani. Sibonene sesime kunjani kodwa? Sikhona singezwa kunini. Cha sibukile impela. Jula man. Prophet. Ungangithi nje khamo nje kancane nje. Awusha, ufuna lezi ndongo ezimbonile. Noma ufuna itiyela ngempela. Hawu, itiyela ngempela prophet. Futhi ngisho chance ukuthi anelifunde letiye lami ne. Awungitshela isido. Ucabanga ukuthi la umgqomo kaDoti. Ayibulungile. Ngisho chance. Sathu ukuthi shop. Ngiyabuya manje. Hayi wena. Stum. Ungakhohlwa irent yami ingakapheli usuku. Sisime, wazwa kona umnandi ke lokudla lokho. Kodwa ke ngiyakwazi hawu nekholo phela ngapha. Yebo. Awuqinisile umnumzane Dlamini. Usime usebenzisa izindlela zami zokupheka. Impela. Uxola ke ngibuze. Usekhona nomuntu kwakuthiwa uSidumo lo ehlala la ekhaya. Usidumo isiqashi sika-aunty. Awu, vele ngisho njalo. Usidumo inembungu lehlala lapha ya. Uma lo Sidumo ekuhlupha kumele ukuthi phela umxoshe. Yilokho bengikusho ngithi usisi uyamdodoza, umdodoza kakhulu. Hey, kodwa yazini aunty. Usidumo akamubi kangako. Uma engayanga uyophuza uletha yonke lemihlolo yabangane bakhe lapha endlini bazodlala ama-dice. Louis, uzothini mangabe ngikutshela ukuthi ngithe akahambi? Hawu aunty. Ho, uthini Thoko?
Hawu, ngithe akahambe nje ngimtshela kokugcina ngathi uma ngabe imali yami engayikhokhi namhlanje kuzomela ukuthatha amasaka nakahambe. Awusho ke auntie, uma ke imali engenayo manje uzobe seyithatha apha ebusuku. Uthini Thobo? Uyazi ukuthi Sidumbu utheni kimi? Hayi sisi, ayikho inkinga na. Angithi uyamazi ukuthi Sidumbu uhlale ngenankinga ngaso sonke isikhathi, kodwa ekugcineni kube yithina sobathathu esingena utakwini lakhe. Joko. Awufaka isandla lapha. Emcamele. Phathi umcamela. That's it. Hey. Etshala. Ungijwayela amakhekhe. Uyathenga phela. Wesithu. Wenzani la? Ngibleacha le ndwangu ezigqolile. Stums. Yazi wena wenza itili mnandi mfowethu. Wendo, usho ukuthi sonke lesikhathi uhlezi nalento la? Indoda phela mayihleli kumele ihlale ine reserve bank. I-reserve girl. Usho ukuthi uhlobelele indwangu ezingcolile. 2 4 2 rand. Right. Wesithu. Uyaphi manje? Ngokho amanox. Kusho ukuthi le ndoda ikhokha u2 rand irent la? 2 rand. Sidumbu. Hey, excuses. Into bengi. Yebo Sidumbu mfana mdala. Kunjani? Yebo, hayi. Usawadlala nje amahashi. Ufihla imali ethini kapolice. Hayi sisi ngiyaxolisa impela into bengithi ukunithikamela. Oh. Sawubona. Sibonana uzizwa. Yeah, mina nguSidumo ilembungulo lehlala lapha kulomnyango ngapha ngasekitchen. Hayi sisi bengithi into nje ngizothi ukuzokhokha 2 4 6 8 10 2 4 6 8 10. Yeah. 2 rand. Sidumbu uyazi ukuthi ayiphelele imali. Hayi angithi ngizobe ungi kancane angithi. Uyazi ukuthi selela amahlanu. Yeah. Hayi ngiyaxolisa sisi impela ukuthi nginithikameze nidla. Hayi iphekile imambana. Wesidumo wena. Yafiwa hayi isikulu sinashi. Uyazi ukuthini Louis? Angiyazi ngizoyenza njani nalento. U2 rand lokusele 48 rand. Ngithini bani? Akasoze. Ngakubekela imali phansi. Yasumo. Can't pay. More? Set. Wesithu 105. Angitshela. Ujahini kangaka? Hayi man, angithi i-deadline phela ngale kome namhlanje ukhokha irent ngiqede yabona. Niyazi ukuthi nami akaba isiqhashi. Hawu. Kodwa uqinisile mnumzane Dlamini. Isiqhashi azifani zonke. Ezinye zikahle ziyathula. Ezikhokha irent yazo ngesikhathi. Okusho ukuthi phela nami irent ngangayikhokhi ngesikhathi kwezinye izinyanga. Ngiyathemba sasikhona isizathu mnumzane Dlamini sasenza lokho. Hayi sisi. Hayi uxolo nje bengithi ngiletha imali yerent sisi. Sidumbu akuyona imali yami yerent la kuyona le. Hayi angithi u10 sisi plus 2 angithi 12. Ibe kusele 38 angithi. Kodwa ungitshele Sidumbu uyithatha phi le mali o5 rand o2 popo icako kwena zanze. Hayi sisi phela mina ngiyaphanda phela ngiyacabalaza impela phela. Hayi ngiyongixolela impela abantu please nibe ne excuse angithi. Uyithathe phi le mali sisi? Yini manje Aunt Louise? Noma ngabe kuthiwane imali yokugembula le. Hawu, gembula. Hlaziyo ngaka. Nami ngakhe ngaba umgembulo omgwaqo. Mnumzane Dlamini. Uyazi ukuthi angibiza ngoBrabob. Ngale nhlanhla enkulu kabi mina.
ngazwa wonke uCommissioner Street ngigqinqenye idice Bra Pop. Bra Pop, mnumzane Dlamini. Okwakho kwehlukile, mangisho njalo. Yabona umuntu enesiphiwo sento futhi nekhona yabona evamisa ubona inhlanhla njalo. I mean okwakho kwehlukile. Hayi uyixoki mfowethu. Pop. Wesithu. Cha uqedile mfowethu. Hayi madoda. Mase vume izinto apho madoda ayithi into engayisho madoda. Ngoba lokhu ngikhokhela njalo. Ayithusa. Mfowethu mina angisena lutho. Awungilazi. Lasi? Hayibo, khipha lesi masokisini. Asana lutho nawe? Oho. Thini ke? Uma ngathi usidla mbombayi. Dumo. Hayi, yebo sisi bengithi ngizo 2 4 6 8 10 15 20 25 35. U3 rand ongekho la Sidumo. Hayi, sisi u3 rand nje. Hawu madoda. Ngabe yagembula ngale mali. Ugembula? Uthini ugogo? Umzi kabani? La? Hayibo, ufuna uxabana nosisi uthini ugogo? Hawu, yena umfundisi nje ngathini? Ezuthi ngiyagembula impela hayi ihlazo kuphela. Hayi le ube ebank le. Ukugembula kusiyona into elungile mfowethu. Yehlukana nokugembula ngiyakutshela. Yizwa ngami. Hayi kuba impela hayi mfowethu. Ngaphezulu kokubhema, ngaphezulu kokuphuza utshwala, ngaphezulu kwabantu besifazane ngiyakutshela impela. Uqinisile Sidumo. Kubi kakhulu. La ngifuna ukukhuluma nawe kancane nje. Siyabona. Oh. Ngala Sidumo. Wakhe wezwa uBrapop, umgembula omkhulu wakwaNelson Street. Oh hayi akekho umuntu ongamazi loyo. Angithi kade ekhonya usuka ngapha eFaraday njalo uzofika la ku Fox Street angithi. Cha. Hayi ku Fox Street. Commissioner Street. Hayi siyamazi sonke lo. Hayi wayevutha phela ngo60s lapha. Hayi phela what ngamapapa u10 ngizwe ubehesho bethi. Abe kahle. Awazi lutho. Waginqa amapopa u11. Awu 11. Yo. Hey madoda. Enu uyazi baba la. Uyazi madoda. Hey bathu. Hey wena. Bathu olakhisa ombatha oqwayimento omjape yonke onsakansaka yonke le gang impi. Basekhona ndo. Hey madoda. Basekhona impela. Hey Wesithu ngitshela. Ingaba khona lapho phethe umdlalo khona ndoda wedayisi khona manje. Hayi sis uyakhumbula umfundisi efike la ethi ke ucela ukuthi ngimnikeze usizo lwezinye izinto nje sisi ngamayelana nokwakha isonto manje bengicelela amadoda akithi ukuthi sike sithi uxoxa kancane nje ukuthi ya kusho ukuthi eqinisweni sisime cha akho lutho lobi nangemibona umfundisi ngibona ngathi cha futhi akulungile nje. Oh sandile lethi isihlalo ngale kitchen. Hayi sisi bengibona ngathi singayela lapha eroomini yami sisi ngoba ke uyabona sifuna ukwenza man to man talk. Uyabona ibusiness phela kumele ukuthi uyixoxe phakathi kwabo. Uyabona ama radio nezinto ezinjalo. Hey kunjani? Wona ndo. Awu futhi Brapop. Hayi phela iwona madoda engihlala nawo la hayi sikhabula sonke yabona. Ungasho njalo Wesithu. Uyazi ukumatha lesizwe le. Kade sikhudla. Manje bhekani ngifanele ukuthi ke yabona laba babefika bezojiya yabona sivele sicule nje sonke yabona sezingathi yabona sicule nje ikhwali kamfundisi yabona into ezinjalo yeah cha thanks yazi lesithu abantu besifazana bazi ukuthi umnandi njalo umdlalo wedayisi abe kahle thanks kade ubheka mfana awungene la point set tumo la tumo set
Thuma set. Abe kahle mpango ngwele phezulu. Njengeyitina. Ngebhobho yo. Hey, yila nje. Ayibo. Nana. Isnana nasomntwana. Yana nasengane isnana nasomntwana. Nanaza. Hey, naso wacha. Kwela. Umnandi. Umnandi kwela kithi is good is nice. Manje sengiculelani. Hayi sisangithi singama Queen Sisters. Into yabona siculo yabona sivuke sivuselela ngokomoya yabona le ikhwaya kafundisi yabona. Hayi bengithi ngizokuza ukuthi ubani ufuna iti, ubani ufuna icoffee, ubani ufuna i-drink. Uzophuza icoffee mina. It is man. 1 cup of tea. Mina sisi mawungangitholela nje amahewu ihemfu hayi. Ufunani wena? Ngizophuza konke. It's good, it's nice. Whoa, it's good, it's nice. It's good, it's nice. Whoa, it's good, it's nice. Baculelani. Bonke sebesangeni. Lembunguli sibahlanyisile. Uyasithoka ngikubona ngakudla mina. Angikaze phela ngimbone nje nakamadala ejudeni ngathi uyayithanda futhi lento eyenzekayo. Futhi isisuso usidumo into ehlale yenza njalo nje. Two sets. Last more two sets. Last one. Last more two. Last one, Vala. Vala. Last 10 more. Last 10 more. 10 more, Vala. Last 10 more. Vala. Vala. Stooms. Vala. Chance. Tulan, Tulan. Huh? Kwaze kubenini isitula. Hayi man, look igame ihambi yaphambili yabona. Akusho lutho lo. Manje lo ngiwina kulungile yabona. Good. It's good is now. Okay. It's good. Hayi. Umnandi kwela kithi is good is nice. Hayi senitholile lemvuselelo bekade ngifuna ngidile. Hayi. Sisazama. Into nje besahlulwa ikey yabona. Sesiyitholile manje ikey. Thank you Auntie Mame. Noma beyibuzondi nje kodwa ke. It's good. It's good is nice. Ole body. It's good. It's good is nice. Nobody. It's good. It's good is nice. It's good. It's good is nice. It's good. It's good is nice. It's good. Ayabona la. Hayi la. Yabona la. Hayi ngizokhokhela nje inyanga ezinhle. Ngiyakutshela phela. Mina ngibona ukuthi impela lento ngizoyazi. Angeke ngiphinde mina ngiwaqonda amadoda. Ngifike ngibaphekele ngichitha isikhathi sami ngipheka ngenza konke ukudla. Bayasuka bayohlala lapha endlini kaSidumo. Ngiyabeza sebecula bacula isicathamini. Sakha ukuthi sikhuphule isikhwama sokwakha indlu kaMfundisi. Yini kodwa le? Baphula umoya wami kanje. Hayi. Ngizoyovula ani. Sawubona mfowethu. Sibonile Thoko. Ngiyathemba impela angiphuzanga ukufika. Eqinisweni bengithanda ukuba noSidumo. Nginomhlangano ekseni kusasa nesikhungise komhloqoqo wemali. Manje ke ngifuna ukuxoxa naye ngalolu daba. Ngizombiza Mfundisi. Hayi ungakhathazeki Luisa ngizakulandela. It's good. It's good is nice. It's good. It's good is nice. Hallelujah Sidumo. Hallelujah. Umnandi kwela kithi is good is nice. Sidumo. Bengithi usenza isilokucabanga ukuqoqa imali yesikhwama. Kanti wena uvelanga nje na wacabanga kuphe usovela wayiqoqa Sidumo. Hawu. Usoqoqa imali Sidumo. Angazi ukufundisa ngibalanga. Usho ukuthi yokwenela le mali Sidumo ekwakheni isakhiwo. Uyabona abantu noma bethi uyisoni nje Sidumo. Kodwa ke hayi nesoni naso siyakwazi ukwenza into elungile. Amen.
uyithathile yonke imali yerent Kubuhlungu. Umfundisi uyithathile